iyahlola ngipha amandla ibhukuze phansi abantu bebuka bukhoma ungapheli iyahlola ngipha amandla it costs to be a boss unamalini in your corner unobanilo umsilo hamba kuwona ubhuqa abaningi ekhaya mathuna maki eplazini kuba mathuba nqabile abaningi bayalila umfeli enqangile uthi abalinde mina bendluleni uphape kande ngithathe nalithuba ngibonga impatho yabo bonke abangayithathelanga phansi imizamo yente ngingabona ngazi noma senginganibonga nibe nathi niseseka saqeza inkathazo izandla zingamele ukakazi sekukaningi kuzuka bebuka bukhoma ungapheli iyahlola ngipha amandla ibhukuze phansi abantu bebuka bukhoma ungapheli iyahlola ngipha amandla iphimbo elincane lithi nikezela mama iyangithonya ngebhena ngibela hamba lo mathuba ngandlehe yangibela emgcele ngazinwebela indlele ngiyengeza nomama ulo Saudi Arabia umqondo uphenduka umthombo nje oqopoza ushevu siyakasilehe sakazimela isibanisa amajongo kwaqopoza phezulu kahlomla nje basithabathile yayinhlimbuzo kwabaphiwe ithuba loku abaphinde sekukaningi kuzuka bebuka bukhoma ungapheli iyahlola ibhukuze phansi abantu bebuka bukhoma ungapheli iyahlola